Lalela nkazana, noma ukhipha isisu, isisesebuhlungu isisu, useselobuhlungu bakhona, kodwa nxa uvuma uphenduka ufulathela konke khathesi, so loba usavuza igazi, as long as ungaphenduka. Noma udla abantu, lalela ngikutshele, noma ugebha amangcwaba, uthukula imizimba yabantu udle, noma uyisonto esibi njalo, kodwa nxa uphenduka kuphela. Lalela bhuru wami, ngizwana ngikutshele, nxa uphenduka kuphela khathesi, so uzabona isimanga, uJesu uyakuthethela. Usuthi ngizabona mphayimbayi, ngizabona kusasa, ngizabona ngomnyaka ozayo. Owakutshela ukuthi uzabe uphila mbani? Umhlaba suphelile lo. Phenduka ndoda, memeza njengoBhathimeyo wakhala, wezwiwa nguJesu. UJesu wema.